Ngibingelela ngiphinde nginamukela nokubathanda bomculo maskandi kule channel ke enilethela zona indaba ezihamba phambili noma ke ezisematheni njengamanje ukuthi ke ayanda ke impela ke noma ziyanda ke indaba zokuthi ke uBobo ke umfana wempiki usethole ke ukudubuleka abathembekile ke noma ke abashilo ukuthi ngempela ke uBobo uthole ukudubuleka emini ke njengoba ke ebeyihlalele lapha ke ePitoli. Kodwa ke mbukeli nawe ke mlandeli womculo maskandi lezi bekuzindaba ke engakaqinisekiswa ke ukuthi ke zenzeke ngempela na noma ke ziqamba ke noma ke abantu ke abayikhulumela ke wona ke amampunge uma ke kuzindaba zangempela ke bezibhlungu ke impela lezi ndaba zakhe ke uBobo ke umfana wempiki umfoka kabuhlungu ezenzeke kuyena ake ngokulandele ke ezinye ke mbukeli indaba ezisematheni njengamanje sesihlangana ke kokuzayo siyabonga.